Tina guys siyalingwa straight. There's nothing like this. Yabona lapha, they've taken advantage. Like, they've gone too far. Yeah, no, they need to go home now. Abantu abahambe baye emakubo, and I've always said, and mina if uyabonga ama video abengikhuluma ngapha, khona la ngithi khona umuntu akayikubo guys. Have you ever seen in Rwanda ukuthi kuclean kanjani? Yeah. Laba ama-Nigerians, they've come in here, trashed our country. Abantu uyabazotibhathela kanjani? Umuntu wakhona ukakubize uwalk. Mina nje saqala uvula umlomo vele ngithi ya wena. Ubiza ba. Like you calling some girl. I'm not a girl. Please. Bathule bathi do. And most of them now can hear Zulu, can hear English la. Bayikhuluma le igbo yabo. Kodwa nje bakuso. Mina ngiyatshela mfana ngithi angimemezi mina. Like I'm your girl from your village. Ayincede. Leave me alone. Thole lapha eRandburg walk. Akumemezi. Angikutshela ngento manje ngento 2008. 2009 nami mina nje ngangivele ngikumemeze back ngithi leave me. Khona type yakho. I mean, abantu abayema kuma manje, I think it's time. Yeah, I think manje I'm a bit tired now of them. Now we want to take Eastern Cape. I hope they've been sorted out labo bantu abase Eastern Cape abathi bayi tribe. Abathi futhi manje sebenenkosi yabo. In our own country guys. Ngicela umuntu ayikubo as quickly as possible. Bafana ngabadepothiwe nje that whole group lozoyibona la. You know, in Thailand they once said yabona this Igbo tribe is cursed, and it's actually the biggest. And uyazi babhizingana ngithi babhizinge yobisi naye lo mkhulu ombonayo othi uyiking wahluleka kubo in his village njobe se decide manje ukuthi uzoba iking la. Yena umuntu la kahanjiswe kuqala nje befanele deport yena nje bese bayamlandela nobhuti bakhe. We can't guys, it's crazy now, it's becoming a lot. Ukujwayelwa ngalolu hlobo, it's just beyond now. Nigerians guys abafunwa ndawo e-UK baphethe manje ikubo literally nala South Africa we are the only ones ababavumelayo. EDubai ababafuni laba, you know, right? Ababafuni from, they just like please from the minute they come in they like go home. Thina sisabhizi sihleka nabo khona intombazana kade bamela izolo eshade nalo eNigeria. God says you need to calm down, like usitshela information so that we must do what with it. Keep it to yourself, bro. Thina abantu sibafuna behambile. Sikhathele siphelile phela yila bantu. Wenjalo futhi bayathakatha. Hayi. Thank you. Consultation.